Amen. Inkosi mayibusise ufunda kwezulayo. Amen. Uthi uJesu isela, uJesu uyafundisa isela alizi ngongezile ukuzokweba lokhu ufuna ukusho ngale ndlela eshiwo yileli iBhayibheli ayelilami. Isela alizi lingazele ukuze libe liqhele yebo liqhele. Ngamanye amazwi kusho ukuthi isela alinamsa. Malingene kwakho ulele lenza sure ukuthi liqala ngawe. Kufanele liqale ngawe likwenze something ukuze ungabi namandla okumelana nalo.